This is social media. It can either make you or break you. Stop what you are doing because you are creating content. Ngisiza wena. Ngizwa ngikudabukela ngani yami. Ngizwa ngikudabukela ukuthi content has become a part of your life in such a way that you are gambling your life and my life as your mother for the sake of content. Chicken, you have broke me to the core of my existence. And there is no way on earth that I will let this slide. Ukwenze konke ngani yami ngikufikela, ngikufukamela. And you are coming here talking this nonsense. How many times have you apologized on me? Unginekelizwe ukhuluma nabantu owazi kahle ukuthi ngisho ngibabingelela abavumi usawubona wami. Uyoma emzini yabo ungithukele khona. And you are coming here telling isizwe esikwenze wena wawumuntu ukuthi this is content. Knowing very well ukuthi akusiyona i-content. Wazi ukuthi ungizwise kabuhlungu Chicken ungena emotweni umemezela izwe ukuthi angisale no 250 no 220. Hey Chicken ngawumzalo obolile ngayikona konke kwena. Ngenzeni mina kangaka kwena? Isiphi lesisona esingaka Chicken okufanele mina zonke insuku kaThixo ngidle uxolo lwakho. Ikuphi lokhu ngiyaxolisa osazowusho kumina bese ngiyawamkela. Ngiyacela mina ngani yami. This is not content. This is not content. My life will never be a content ever again. I'm sick and tired of this whole nonsense of yours. Ekhanda lakho kuduma impakamo Chicken. Phakamela mina. Kuba bonke abantu ngaphakamela mina. Unganekela mina. Izwe ulineke ngami. Njengamanje ngiphumile ngizothenga izinto zasekhaya. Kana mina ngicela fame njengoba isikuhlanyisa. Uqhubeke ube famous. Bengiyeke ngabatshela abantu ngoba sengikhathele inkuba yakho. Hlala ngithuka mntanami kodwa namhlanje ngiyabonga. Ngiright. Kwanjomane yakho ngitshelile several times futhi wangi-actela wavala imali zakhona kwayezakho nendoda yakho no whatever oyidla nabo Chicken ngiyakubuza awuthengi ngisho isinkwe ekhaya uyenzani imali? Sefanele ngife njengomzali mangikubuza. Fanele ngibe umzali obolile mangikubuza. Fanele ngibe uScotten Chicken ngiyazazi ngikhule nguyena uScotten but not anymore. Uma lamazwi ozoyithola indawo enhlizweni yakho. Mina nawe Chicken ngicela ukuthi ngikuthande ngikubuka kude. Ngoba ngeke ngize ngikuzonde ngibe ngakuzala. Kodwa sengikhathele ukuthi ngisondeze kuwena njalo wena wazi ukuthi uzongimosha busuma ngilengaxolisa. Mina angaze ke ngibe umuntu wecontent. Yonke into yakamhlongo iyona njengoba iqiniso lonke nalapha season 2 iqiniso lodwa. Yebo nginodladla empilweni yami siyathandana kunjalo nje ngoba kwakufanele ukuthi uNkulunkulu namathonga kithi sengikhalile kangaka ama relationship khaliswa izingane zami angilandela umuntu ozofika avala isikhala sokuba ingane avala isikhala somu. Yabona nje manje sengibongile khehla kulungile. Hamba nekwanjomane yakho. Hamba nekwanjomane yakho Chicken. Ngangivele mina ngiyisebenzela idlozi lingondla mntanami. Le moto ngayithenga mina ngocash. Ingakafiki le kwanjomane yakho ngakuqhukuluza ngibamba ngiyeka ngikuphakamisa umuzi kaMhlongo. Omalume basuthu wena. Wena utshelwa bayakukhuza Chicken musu umemeza uma wakhe emgaqweni. Umthukelani ngenhlambe engaka awuzwa uneka izandla unekela omalume. Engofa ngelinye ilanga uswele indawo yokuhlala ngoba bona obazi. This is not content. Ngiyacela ukuthi uphume kumina ngani yami uziphilela impilo yakho nebrand yakho. Uma mina kusafanele ngibaphilisa abantu ngizobaphilisa bazophila futhi. Ngangivele ngiphila nasesigodlweni. Ngangimele mina ngingahlaba imbuzi zonke insuku. Ngihlabiswa wena Chicken ngisebenzele emuva. Ngihambile ngaye eGoli ngabuya umuzi uwohlo kuphelile kuze kwasha ngishiya imbali.
ucime kwazi kwacima ngisho i-intercom ayisasebenzi, kucima amadishi, kucime yonke into. Kodwa wena uthi mina ngisebenzi. Uthi mina ngeke ngize ngihole ngoba mina ngisebenzi. Uyayihola imali chicken uyayidla. Ungimele emgaqweni. Ungiyele emzini oyaziyo kahle hle ukuthi ngisho ngibabingelela babheka kude. Kuhlungu into yenze kumina ngane yami. Ngiyakucela mina ukuthi ngikuthande, ingane yami ngikuthande kude. Kusukela namhlanje azi nje ukuthi mina nawe umhlaba ngifuna ukukhulisa. Uyazi ngizokutshela into yamahala chicken itabane esizaziyo thina zaphumelela zinabantwana. Ask yourself why. Mhlawumbe ngizokutshela i-advice yokugcina sengiphuma kwena. Ngicela umithise nje uzale nje noma ingane eyodwa. Wenzele ukuthi lento oyenza kumina izokwazi ukuyenza ingane yakho to break the curse. Because nami I believe ukuthi kungenzeka ukuthi kubuye induku zami zibhlungu, ziyazwela, noma wakhetha ukungiyeka ngaba umuntu. Nami ngicela ukuphuma kwena ukuze ube umuntu. Kodwa into engiphatha kabi yodwa ukuthi njengoba ungazele mntanami uzoba nenkinga, ngoba lento oyenza kumina kufanele ukuthi ibuye na kanjani. Okusho ukuthi izobuyiswa umhlaba kwena, kanti bekuzoba ngcono uma ibuyiswa ingane yakho. Osomizi banezingane bazele ngama-twins abanye abantwana la ngaphandle. Bayazala abantwana la ngaphandle, baqhuba imikhuba yabo nje bayazala. Engathi ungakuzale njengane yami wenzele ukuthi mhlawumbe uzoba umuntu. Ukuze uyizwe ingane yakho nawe kumele emgaqweni ikutshela lento ngitshela yona, impilo yakho mhlawumbe iphinde ibe ngcono. Ngoba njengamanje mina sengikhathele ukuthi uxolo lwakho usuxolise kaningi chicken more than 10 times. Ungihlukumeze, ungiphatha kabi. Omakhelwana ayikho into abangayazi ngami beyizwa ngawe. Ungimele emgaqweni chicken, akekho umuntu ofisa ukuthukwa athukwe ingane yakhe. Qhamuka usuhleka la ku social media. Ngikukhave chicken, ngikukhave ngoba uyingane yami. Ngiyabonga, ngiright. Sengikusuthi ke manje, ngikusuthi kwangempela ke. Ngiyabonga. Ngikubongile nje chicken, ngikubongile.